ngimela ukuzophatha uhlelo lwale nkonzo enkulu kangaka. Esipho uNkulunkulu ngoba ivelanga umuntu kodwa basazochaza mina nje ngiyahalamuza ngoba ngumphathi wohlelo uzochaza ukuthi size sihlangane kanjena nje kwenze njani kungenxa yakhe ngithi kuJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga ngibona ngathi siqale kahle ngoba sizoqeda uhlelo ngo-11 ngifisa ukunikeza ubanda empeleni bengathi mhlambe ngo-10 ukuze naye abingelele asho lokho angakusho kuthina bese sipha ukudla ke komphefumulo. Nijabule bantwana bakaNkulunkulu? Yebo. Hayi ngiyanibona ngisho ebusweni ukuthi nijabule nami ngijabule. Hayi ayikho into emnandi njengokuhlela into ungayazi kodwa uyibona ukuthi nansi iphumelela nansi hayi mase ngiyibona manje hayi iphumelele. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu. Ngizoqala uhlelo lwami-ke ngoba singabantwana bakaNkulunkulu. Ayikho into esingayenza singammemanga abe phakathi kwethu. Ekuqaleni nje la sinomuntu ozosivulela le nkonzo ngomkhuleko okungubaba Makhoba. Ngizocela ubaba Makhoba eze phambili noma aguqe lapha ekhona. Ngiyaxolisa abazalwane sengithi aguqe ngathi nonke niyayazi indaba yokuguqa. Ubaba Makhoba uzoguqa ngoba thina sikuleli ibandla eliguqayo. Mhlawumbe ubaba uyochaza kancane melitholile ithuba kodwa unombuzo wongibuza ngokuchazela nami. Ubaba Makhoba noma ngaguqa lapha ekhona. Ngiyaxolisa simlelezela khona ezovela la ku-YouTube. Eze laba. Yebo. Baba Makhoba sicela uze uzosivulela inkonzo yethu yomkhuleko. Ngiyabonga. Baba wethu onamandla onke isebe Nkosi yamakhosi uJesu sisila Nkosi yami siyabonga kakhulu lana lokulunga wena obekhona kuqala ningekho nje sila Nkosi yami silake sonini nanini phambi kwakho Nkosi yamakhosi sibonga ithuba nomzuzu usivusile omunye nomunye wasiphumelisa Nkosi yamakhosi ngalolu suku olungaka. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Sinabantwana bakho Nkosi yami abavuma ukukhonza wena inhliziyo zabo ezithokoza kuwe. Sebela Nkosi yami baguqe ngamadolo phambi kobuso bakho. Nkosi yamakhosi qhubeka nalenkonzo ke Nkosi yami. Thatha udumo lungo lwakho yenze Nkosi iphathwe sakhe isandla emsebenzini wonke Nkosi yamakhosi kube wena Nkosi yamakhosi oyihola ngesakhe isandla. Siyabonga ke uNkulunkulu ingceku nezingcekazi zakho abancane nabadala obavusile obaphumelelisa kube umuso omkhulu phambi kobuso uJesu Kristu. Ngithi ngibuka indaba yokuhlala kungcono abancane angisho ukuthi ababalekile kodwa kungenzeka iphutha kube khona umuntu omdala ngaphandle. Angisho ukuthi bazukulu bami anibalekile nibaleke kakhulu kodwa umuntu omdala kufanele simnike indawo yakhe
ukuze nikhule nazi ukuthi umuntu omdala uyahlonishwa. Uma ekhona nje omdala niyomletha ngaphakathi, abantwana bahlala etendeni nabo ngeke banethe. Ngiyabonga. Kukhona-ke la ohlelweni lami ukuthi welcoming, lapho kukhulunywa ngomuntu ozokwamukela thina sonke njengoba sesikhona la, ukuze uyizwele ukhululekile mawuthanda ukuphumula ibhanti. Ngizocela-ke ubaba uKhoza awenze lowo msebenzi. Ubaba uthi Sikhoza asamukele egameni leNkosi uJesu Kristu. Egazini likaJesu ukhona ukunqoba. Egazini likaJesu ukhona ukunqoba. Bazalwane, ngiyabonga ukuthi namhlanje ngithola ithuba lokuthi ngimthule. Ngiyabonga futhi ukuthola ithuba lokuthi nginamukele. Bazalwane, namukelekile. Ngelinye ilanga ubaba uMakhoba lo kade ekhuleka la wayephethe inkonzo, wayesethi uma ngabe silapha egcekeni sikwakhoza, kodwa mase sila sesise entabeni yendlu kaJehova yabonelela. Nami ngisho kanjalo bazalwane, mase sila sesise entabeni yendlu kaJehova yabonelela. Kade ngihamba la ngihlangabeza ubaba uSithole ngimbuzile ukuthi awusoli lutho, ubungasoli lutho. Wathi hayi mzala, ngingasoli lutho. Mzala, siyabonga. Ngiyakwamukela mzala, ngiyakwamukela baba uSithole. Uyabhaqabula bazalwane, uma ngabe eseshumayela uyajikijela. Yabona uma ngabe esishumayeza la siphuma sonke sithuthumela sithi hayibo nangu baba uSithole. Siyabonga Jobe, siyabonga mfowethu, siyabonga ukuthi uze kube la sisahamba nawe. Siyabonga uNkulunkulu. Ngiyamukela namhlanje, umukelwa yimina baba uSithole. Ngithanda ukumukela umnikazi. Ngiyabonga bekuthi angithi usizo, kodwa ngabe ukhulele phambi kwami bazalwane. Ube mthanda uNkulunkulu. Ngikhumbula ngelinye ilanga obaba uSithole behambile beye koshumayela, sisele naye nabanye abazalwane eKingsley bengekho abefundisa. Ubengaka gcotsho, ubengakashumayeli, kodwa saphumela phandle samaphandle, wathi hayi ngizoshumayela. Washumayela inkonzo empushane engaka encane ngoba wayethukile, kodwa washumayela bazalwane. Siyabonga mnikazi, siyabonga kakhulu mfowethu nomama, siyabonga kakhulu. Siyabonga ukuthi nikwazile ukufika. Siyanimukela, namukelekile, nizwe lenisekhaya. Nonke ke bazalwane no siyabonga ukuthi ube khona, uNkulunkulu akubusise usekanye nathi. Nginimukela nonke bazalwane. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nibe khona. Cela ukumukela ke manje uBhamshela, inceku kaNkulunkulu. Siyakumukela ngoMay 18 wathandaza uBhamshela, wathandaza abazalwane. Ngicela ningizwisise kahle ke manje. Wathandaza egula, egula uzwa ngisho izwi kwiVN ukuthi uBhamshela akaphilile. Kodwa niyazi wathandaza wathini bazalwane? Wathandazela thina. Wathandazela thina sonke ukuthi masigula sisinde, uma sihlupheka emsebenzini singahlupheki. Wasithandazela wangayithandazela yena.
njalo kaningi ngiye ngibuze kanti uhlobo luni lukababa uBhamsibanda. Siyabonga baba ukuthi sihamba nengqokonqo. Siyambonga uNkulunkulu ngawe. Kwangazi ukuthi uNkulunkulu angasigcinela wena akubusise. Ngiyaxolisa amathuba ladies first kodwa ngicela ukugcina ngawo. Ayibo. Angazi ukuthi kufanele ngithini bazalwane ngiyasaba baba uSithole. uNkulunkulu enye indoda bazalwane wasipha nangu uMhamsibanda. Uke wakhuluma bazalwane wakwakhuluma kuma BN ekhuluma ngedokopela. Angazi yabona nje akekho ngayazi leyo. Siyabonga siyabonga kakhulu ngomthetho awukho awuyena umama usisi nje usisi wami umdala kodwa impela uma isibili indlela izileko zakho osiluleka ngazo. Ngiyanimukela bazalwane. Ngicela ukuthi nizolelise ekhaya. Ngiyazi ukuthi ngene wakhumula amabhaji namhlanje ngoba kumakhaza kodwa bengizothi ofisa ukukhumula ibhaji usengalikhumula. Kodwa siyabonga siyalimukela. Baba uSithole ninoma abongo uMalokuzana Mamhlongo Mamhlongo siyabonga bandla siyabonga uNkulunkulu anibusise angazi ukuthi ngathini siyabonga kakhulu baba ukhona umama onanga makotha siyabonga nawe makamfana siyambonga kakhulu uNkulunkulu nemukelekile nonke engingababizanga ngamagama nengibabizile ngamagama bamukelekile. Sengicela ukumukela laba esijwayele ukuhlangana nabo njalo. Bazalwane siyanimukela. Sinimukela sijwayele ukuhlanganyela nani, sinimukela ningajwayele ukuhlangana nathi, siyanimukela. Uma kukhona abasha abazivakashele namhlanje, ngicela ukuthi uNkulunkulu asibusise sindawonye nizoyizwela. Ngiyacabanga ukuthi ngizophuma ngizizwe ukuthi yini edingwa uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu kwangazi ukuthi uNkulunkulu angasibusisa sindawonye. Amen. Hambil masiye Phambili bantwana benkosi, phambili masiye phambili bantwana benkosi, yebo phambili. Sesimukelwe sonke ngabantwana bakaNkulunkulu. Hlala nje unethezeke. Sikhululeke. Lapho ohlelweni sikhohle ukubhala ukuthi kuzotholakala namanzi. Khululeka hlala nje uthula uthi usekhaya mawula. Siyambonga uNkulunkulu. Siyabonga baba uMkhathini. Siyabonga kakhulu. Sesiyake ku-item number 3. Sizozwa inhloso yosuku ukuthi size sikumele nje wena omenyiwe. Size sibe nalolu suku nje wena mntwana omncane ongakwazi ukuyizwa le ndaba. Size sibe nosuku njena nje baba uSithole ngobaba. Uzozwa ke namhlanje besilokhu sithi sicela ukuhlangana udideke njengakubudideka ngazi. Sihlangane ukhona kodwa besibone ngathi awusiboni. uNkulunkulu wasifihla. Awukazi unothisela ukuthi uyazi ukuthi empeleni ngize ngidideke mina le nkonzo yindida. Anginibingelelanga baba nomama. Ngenxa yokuthi kwamina ngididekile. Iyindida. Kukhona nami okuncane engizohamba ngikuveza ukuthi iyindida kanjani. Ngicela ke ukudedela uMrs Tim Khize ezazosivezela ukuthi size sihlangane nje mhla ka-24 September. Kwenze njani eBhamshela branch. Ngiyabonga. uJehova Baba umalusi wami ungenzele konke Jehova Baba uJehova Baba umalusi wami ungenzele konke
ungenzele konke okuhle, ungenzele konke okuhle. Jesu Kristu ngiyabingelela umholi wethu omkhulu ubanziwale nomama wakhe, ngiphinde ngibingelele umfundisi wethu ubaba uSithole nomama wakwakhe. Bingelele obaba bonke abakhona la endlini, omama abasha, iy'ngane ey'ncane nabo bonke-ke abasivakashele ukuzosibunga zosibili namhlanje. Bazalwane, angazi ukuthi Nkosi yami ngizobeka ngithini ngendlela esengithuke ngayo ngoba ukwenzela kwezinto ebesikade singazizelele. Ngingasho bazalwane ngithi wangiqale ngisho mina-ke ngumisi Simkize okhoza khona lana ibandleni lasentabeni kaJehova egatsheni laseBhamshela. Ngingabeka nje ngithi ngangikade ngisemkhulekweni wey'nsuku ey'mbili, ngikhuleka nami ngezinto zakwami ezazingixakile ekhaya. Ngathi ake ngiyinxusele uNkulunkulu, nami-ke ngibuzile ukudla ngikhuleke phambi kaNkulunkulu. Usho ukuthi kwathi ngalolu usuku-ke engase ngigcina ngalo lo mkhuleko wami, kwakusekuseni ngabo-5 kuya ko-6 kanjalo. Ngaphinde ngaguqa ngakhuleka uNkulunkulu. Ngaleyo nyanga kwakuJune 3 noma 4 ngisazi, kodwa nje kwakulapho ngisaguqile ngikhuleka ngiyakhuleka ngimbonga uNkulunkulu nokuthi usengihambisile ngaze ngafika osukwini lami lokugcina. Ngakhuleka uNkulunkulu, ngakhuleka ngakhuleka ngaze ngaqeda. Ngathi mangiqeda ngithi amen, kodwa amehlo ngangakawavuli ngaleso sikhathi, ngangisaguqile-ke phansi ngikhuleka uNkulunkulu. Ngezwa izwi elakhulumayo lathi, umfundisi Sithole ngizomukela nini ebandleni lethu. Ngaqalaza, ngangabona muntu, ngabheka ngapha, kodwa ngase ngithi hayi mhlambe ngiyaphupha. Ngaze ngayithinta ngabona ukuthi hayibo angiphuphi ngoba bengisemkhulekweni. Ngavuka lapho bazalwane ngaba novalo, ngisaba. Mina ngumuntu konovalo, ngihlala esisaba sonke isikhathi esiningi. Ngangazi ngisho ukuthi lento ngizoyithi noba ngisho wabasekhaya ngikaze ngize ngibaxoxele. Yahlala nje enhlizweni yami ilokhu ingibusa ubusuku nemini. Shuthi-ke kwathi ngesonto singafika lapho esontweni, ngabona umnumzalwane engamizela eceleni ukuthi mzalwane, awuzwe nansi indaba lana, angazi lento ukuthi lichaza ukuthini. Shuthi-ke umzalwane-ke ngamxoxela-ke konke engikuzwileyo ukuthi ngizwe ini. Umzalwane wathi angiphendula ngalo, wathi asikhuleke. Mina ngikhulekanga, kwakhuleka yena. Wakhuleka kwaze waqeda wathi amen. Wayesethi mina engikululeka ngakho ukuthi le ndaba ayingapheli lana, asithathe uyitshele ubaba uNsibane. Ngiyethuka-ke lapho-ke ngasaba-ke ngiyethuka, futhi ngaze ngakutshela ngathi ngiyasaba, ngithukile nje ngalolu hlobo. Hhayi-ke kwahlala-ke kwaqhubeka-ke kwahlala. Elokhu engibuza ukuthi hayi bo usushilo yini. Shuthi-ke mina nganginawe-ke no-WhatsApp, yanginalo ukuthi into esasingaxhumana nayo. Kusho ukuthi uNkulunkulu emuhle. Kwathi ngenkonzo kaBusi saba naye-ke ubaba uNsibane nomama wakwakhe. Okusho ukuthi-ke kuyilapho-ke la ngathola khona-ke ithuba lokuthi-ke indaba yami ngikwazi ukuyidlulisela-ke kuyena ubaba. Ngayidlulisa-ke indaba yami, ngase ngimtshela nokuthi nomzalwane okuyena ongisizayo kule ndaba, ngoba mina ngizibona ngimfishane kakhulu. Usho ukuthi ubaba-ke naye-ke wabuza-ke lo mbuzo engasho lutho. Hhayi-ke wayesethi-ke cha,
uyayizwa ke indaba yethu esethi ke asixhumaneke naye ke lo mzalwane wami kongisizayo siyiqhubeke le ndaba yethu ke size sibone mase sifike emaphethelweni naye ucela ukuthi simthinte ngoba uze yena akwazi ukusinikeza idate ngoba yena uhlale ebusy isikhathi esiningi nangempela ke njengoba ngisho umzalwane yena obengisiza enza konke washo ukuthi hayi ke usekhulumile ke ubaba uNsibande uyasinika ke idate yokuthi ke uzohlangana nathi mhla ka-24 nje namhlanje lolu suku ebandla besikade salibheka sishayana nathi ngamakhanda singazi nathi ukuthi lolu daba solukhuluma kanjani ngoba phela futhi nampa umfundisi Sithole nomama wakwakhe kodwa engibonga yena ke umzalwane lo okuyena obemele lolu daba ukuthi ube njengomeli wami uyena nje obengimele kuzo zonke into zami kuze kube kufike kulolu suku namhlanje engikubonga kakhulu ke ebandleni wathi ke umzalwane le ndaba eseyithatha eyibeka ebandleni ibandla akukho nje lake lakusola Nkosi yami lakumukela ngeinhliziyo zayo lonke lesilokhu sisala ke kuhlelwa ke lolu hlelo ukuthi kokwenzeka kanjani ngalolu suku lwanamhlanje futhi ngisho ngithi ibandla ngiyalibonga kakhulu igantsha laseBhamshela ngoba sibe enhliziyonye kulolu daba akekho owake wasola nowake washonisa leni ngingasho ukuthi ngiyalibonga kakhulu qede lapho ngibonge nabo uba umfundisi Sithole nomama wakwakhe bengise ngibadabukele mina ngibona sibephuma phebohlala eminyama sihlale la endini esikhuluma uyabo lokho ukuthi ungazi ukuthi ikhuluma ini njalo lokho uhlelo ekhulunywa nabantu ukuthi ikhuluma ini sithi ke namhlanje baba umfundisi wethu baba Sithole nomama Sithole siyanikhulula ukuthi ke hayi ke sekuseke kwenzeka ke lokho ebesihlale sihlangana ngakho ningazi ukuthi sihlangene ngani bese ngibuya ke ngizwa kuyena ke lo ngilokhu ithi umzalwane wami Mrs Maphumulo nami phambi kwami hayi ube angazi ngizothi kumina ube yigalelo elikhulu wamhlanje bengeke kuzefinyelela mhlawumbe nakuleli izinto ukuba yena ubengekho obe umgqugquzeli wami sonke isikhathi engigqugquzela ngiyabonga kakhulu ukho bokwenzekile bese ngiphinda ngibonga ubaba Nsibande noma Msibande nababa Sihloniphile usukwini la namhlanje basuka le ekudeni lina nezulu baze bafika lapha ukuthi babe kanye nathi ngasho ngithi siyabonga kakhulu nabo bonke abanye abasivakashele osukwini la namhlanje bengazi ukuthi kuziwe ngani sithi nawo siyabonga kakhulu uNkulunkulu bonke abakhona la endlini uNkulunkulu ababusisa uJesu Kristu Ewe Jesu impilo yami yonke ifuna wena wedwa ifuna wena haleluya ewe uJesu Kristu Inkosi ukunezelela nje la umama uMkhize sesikhulumile uyazi mina ngiyababonga abazalwane baba Sithole abatransport ngikushiso yini uyazi akekho umzalwane wako wathi ngiyamfuna lo mzalwane umama uMkhize nje obemlabaqala umbona wathi ngiyasaba wathi angikwazi ukukhuluma ngama-ke ngoba ngangisaba uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu eseyishilo into ethi uyayifuna ngoba engamtshela khona ngathi mina uNkulunkulu ofuna le nkonzo ngisaba lokho-ke mina ngeke ngiyifeyilise ngoba ngesikhathi eletha kimi ngathi mina empeleni lolu daba bekolukababa uSithole umphathi wethu kodwa ngoba lungayi luyadlula liyaphezulu ludlulise mama uMkhize ulise baba uNsibande
Nami ke ngenxa yokusaba ukuthi ngempela maliphelela la uNkulunkulu hlamba nga-ethakabi ukuthi ngakhuluma nenzanga lutho. Wangitshela namhlambe ngaba womunye wabazothwala lobo buhlungu. Ngalokho ngimphusha ke lwaze lwaba luyaqhubeka. Lwaba isimanga uyazi ukuthi sinobaba lapha. Baba uMfebe bakumakhoba. Besihlangana nabo. Akekho wakwazabalaza wathi uphi yena lowo mama noma lowo mzalwane ngoba ngangimisa ukuthi umzalwane munde uNkulunkulu ukhulume kuyena. Akekho wake waphambana yazi masihlangene kukhona umuntu umuzwe ngisho ekhuluma ukuthi lo umelele nalento oyedwa kulabazalwane baseBhamshela. Ngakho ngiyabonga nami angibongi ke nina ngibonga uNkulunkulu owenze nalalela. Mhlamba abanye babengabuka mina nami ngangilutho kulodaba futhi ngangibatshela cha alungani kodwa ngifisa ukuthi kwenza. Ngiyabonga abantwana bakaNkulunkulu asibambaneni kanje. Asenzeni kanje. Ubaba uSithole usezokhuluma manje bevala umlomo. Sekukhona izinto naye azothi masihlangena khulume siyabonga baba uSithole. Ngoba nawe usiphazamisana. Awukwazi ukuthi inhlangano leyo nangelilodwa ilanga besicelana sihlanganele ahamba angene emotweni ahlale phakathi. Siyabonga baba uSithole. Sibonga uNkulunkulu ke ngoba lento ifihlwe phambi kwakho baba uSithole njengoba ngisho. Kwabona abazalwane ungakhipha imali ekhukhwini. Ungazi ukuthi uyikhiphela mhlawumbe mama maphumulo uyidingela nje udizili wemoto yakho. Anikaze nikhombise bakhokha ngathi mangilalela kokade sipophela imali ethi imali singakadala ngimangale nami njengoba ngithi ngididekile ngisababingelelanga oma kungididile benikwenza ngithi hawu ukhona umuntu ongenza into enje bangene kuyo bayenze. Ngakho siyambonga uNkulunkulu ukuthi kunje namhlanje nangenxa yakho nawe sonke sabambisana kwaba kuhle kwanje. Bakusithole buka manje ikhekhe lapho. Uyalibona ukuthi nobani. Minawe. Sitha sikufake ekhekheni lapho. Ngoba usiphethe kahle baba uSithole. Awusho ukuthi masona. Uyazi ukuthi awusiteketisi bazalwane siphethwe kahle ngenxa yokuthi ufuna simphilele uNkulunkulu. Kukhona izwi engalifunda uNkulunkulu ekhuluma noJoshua ethi uzokwenza labantu badlisa ababekelwayo noma ngingakusho nje bakubhalile. Ngithi baba uSithole enhlizweni yami ngafaka wena uzosenza sibili leli. Nangelilodwa kila ngoyosithi awunkosi yami kade bengenzeka iphathe ngalo. Isona sibe isona. Lokho bukwenza kwenze nathi sikwenze ngothando kusho uNkulunkulu asizenzile okhiphile mhlambe noma ngelilanga ehambe ehluleka ebese ngenza iphathi kababa uyobe ekhulumela emoyeni ngoba akekho banjiwe umuntu beyikhiphela yena efuthini lakhe. Ngiyambonga uNkulunkulu. Manje sesizoya ke ku-item number 4 lapha yakubhala ukuthi speech. Sizokhulumelwa ke ispeech sethu umama Sibali umama wethu. Iluleko zakhe kuningi njengoba esho nje ukhoza. Mina ngavele ngaphuma edokufeni uma wathi ekhuluma ngathi mina ma uNkulunkulu vele wangicindezela ngiqalanga ngoJanuwari. Yena ngisazi bekuyinini ekhuluma ngathi ngiyambonga uNkulunkulu okhulume nami ngayiyeka. Bebekhala ngisho manje bethi awubheke nje bese sizohlukanisa. Unyaka usuyaphela ngoba mina ke bengumphathi wemali zabo bengethemba ngiyiphatha kahle. Manje sengikunika ithuba woza ukhulume nathi njengebasi. Zelani uJesu nguli lokiwa manza Amen.
Jesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa bazalwane nomdalo wami namahloni. Kodwa-ke manje nginiqinele mangabe ningangiboni. Ku-VN ngahlakazeka. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kwamukeleka. Intabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa yaseBhamshela. Sibonga kakhulu uNkulunkulu ngosuku lwanamhlanje. Ngeke ngacabanga ukuthi angibhale ngoba nakho ngezwe kuthiwa ngikuprogram. Ngawe ngacabanga ukuthi ngizolingisa ushenye. Ngibhala amaheheba kube umqingo bese ngingasaqedi. Lapho ngithi hayi cha, ake ngilalele uNkulunkulu ukuthi baba uSithole nomama angimbizi-ke ngomama uSithole ngekithi Njomani ngoba ngingakamazi. Ngangihlale ngizwa ubaba engihlala naye ethi ukhonze kuNjomani. Ngizwa ubaba uSithole ehleka. Kusho ukuthi iyamkitaza-ke kaNjomani. So ngimazi ukuthi uNjomani. uNjomani kamkazi. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabo. Uqala kwami ukubona ubaba uSithole nokwazi ngaye. Ngambona kwakushona ubaba uSibisi size emncwabeni. Uyena usidirectayo. So sambona lapho-ke. Indoda kaNkulunkulu. Saba uNkulunkulu nokusaba abantu. Ngayibamba nje leyo nto. Ngase ngiyawazi lo mndeni. Ngabona ukuthi umndeni usaba uNkulunkulu kunokusaba abantu. So ngizothi nje-ke baba uSithole siyanimukela entabeni yendlu kaJehova eBhamshela. Engingakusho nje ukuthi kumahubo 23 iyona ncwadi esesimukele ngayo noma ngabe uyagcotshwa noma ngabe kwenziwani iyona esisebenzisayo. Kunezwi ukuthi uJehova ungumelusi. Bese kuyaqhubeka kube khona indawo yokuthi uyangiholela nasemadleleni ahlaza. Angiyise nasemanzi lokuphumula. Uma ngabe-ke ufike endaweni yokukhathala ufanele uye endaweni yokuphumula. Athi-ke uJesu zanini kimi nonke ninikhathele nesindwayo ngizoliphumuza. Kusho ukuthi ezweni olihambayo kukhona inhlane, kukhona igquma, kukhona intaba, kukhona isigodi, yehlela kuyenyuka kodwa ukhona ozokuyisa emanzini okuphumula. Uqhubeke-ke emndeni wakwaSithole nokusaba uJehova kunokusaba umuntu. Ungabi nokuthi uzothini nje unsibande mangabe seyenze 1 no 2 no 3 ngoba akanalo bazalwane izulu. Asinalo nje inhloko izulu. Sonke sihamba endleleni siqaphele ukuthi la inyathele khona uJesu nathi asinyathele khona. Noma ngabe kunzima kangakanani kunomhlabelelo khona othi noma indlela yeGolgotha nami ngizoyihamba. Yilokho nje ngizokusho ukuthi asihambeni ngokukholwa bazalwane. Singabheki ukuthi sizobuyiswa baba uSithole enyameni njengathi. Ngesinye isikhathi uzomficela imeli uNkulunkulu emsola. Uyazi uma ngabe ukufika umzalwane uNkulunkulu ekusola ebhekene nawe ugcina usuthatha lokho kusolwa kwakho ukudlulisele kumzalwane. Niyibona leyo nto. So ngicela ukuthi sonke simthwale ngomkhuleko, sonke sikhulekelane, sinoselane. Ilokho nje bazalwane ngiyabonga ukuthi ngimukele eBhamshela. Niyongixolela kakhulu impela ngikwazi ukuniqinela manginganiboni. Yebo bakithi uJesu Kristu Nkosi. Siyabonga ma. Sibonga kakhulu. Sibonga nje ukuthi sizwe iphembo lakho uzivakashele eBhamshela. Basho njalo abazalwane bathi hayi ufuna ukuzwa iphembo lakho. Siyajabula ukuba nomama othobekile bazalwane.
kuyilokho vele okusijabulisayo. Amahloni akho cisha kwenza ukuthi ungone ubuze uNkulunkulu ungayithatheli izinto, awusitshele okusuka kuwena. Siyambonga uNkulunkulu, uyazi ukuthi wakuphelani wona, uyazi nami futhi ngiwomunye namhlanje. Kodwa-ke ngokusiza uNkulunkulu ngiye ngibone kumeka phambi kwabantu. Sesiya-ke ku-number 5 lapho-ke sizokwenza umnikelo kanye nezipho. Indawo yethu incane, ngenxa yokuthi ngifuna ukukuxuba lokhu, umuntu ozofike afake umnikelo lo, isipho sethu somnikelo lesi, abese beka isipho sakhe lama yenaso, isipho ongenaso ayikho inkinga. Umnikelo wakho ngicela ufihle, goqa nje esandleni ufike uphose la, ubeke isipho. Ngizolokhu ngimile ngihlela mhlawumbe ezinye ngoyifaka phansi kwetafula ngoba indawo incane. Sizokuhlanganisa lokho. Ongenakho kokubili ayikho inkomo ukuthi uzihlupheke mhlawumbe unyenyezelo oseceleni ukuthi hayi anginike nami. Ongenakho akanakho, uNkulunkulu uyazi. Ngicela ukuninikeza lelo thuba-ke, isipho sakho, umnikelo wakho. Mina esami ngisibona sesivele isibekwe etafuleni, angazi ngeke ngisasithatha. Ngibona ngithi ngesikhwama sakho ngeke ngisasithatha. Kodwa nje umuntu uzofika afake la, egoqile isandla, abeke lokhu akubekayo. Ngithe ongenayo angabi buhlungu, uNkulunkulu uyazi. Yebo bakithi sombongane, koduma izulu lingengezeke, uJesu fanele ubukhosi nje.
wami ngathi kuza kahle esikhathini ngoba sesidlulile ku-number 5 sekuyi-item eyodwa bese siya kwi-praise and worship sesilungiselela izwi likaNkulunkulu. Ngibona ngathi isikhathi impela ngisibambile. Ngizocela-ke ozosilethela isipho sebandla-ke lezi iphuma kumuntu nomuntu ngamunye ngamunye. Lesi sizayo manje esihlanganiswe yibandla ukuthi babusithole asilutho yasazi kodwa siyathanda. Sathi sonikeza nje lokho okuncane ngangamandla ethu. Siyambonga kuNkulunkulu. Ngizobiza-ke umama LF Khoza azodlulisa isipho sebandla. Yebo bakithi, yebo bakithi, sombonga yeduma izulu lingeneze uJesu fanele ubukhosi nje. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ngibazalwane, ngibingelela ubaba, ngibingelela uma, ngibingelela ubaba uSithole nomama uSithole, obaba bonke, omama bonke, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithunyelwa baba uSithole abazalwane bakhandlulise lokhu nje okuncane. Baba bathambonge ngalokho ubaba akayikho kibo bathi abakwazi ukuchaza kodwa bakhandlulise nje. Yebo bakithi, yebo bakithi, sombonga yeduma izulu lingeneze uJesu fanele ubukhosi nje. Sengizonikeza-ke abadumisi balapha ekhaya. Ngizocela nje nisisholo amaculo noma amabili kuzinkonzo-ke idlulele kubaba asiphe lokhu uNkulunkulu aphele inhliziyo yakhe. Amaculo amabili nje kodwa nakhona ebandleni mhlawumbe uneculo ungasho lelo khisi laculo ukuthi unamba bani eculengweni ngoba sisebenzisa iculongo. Sibonisa uNkulunkulu ukuze ubaba sikhonze ngezwi lenkosi sesimnikile uNkulunkulu futhi. Vele 108. Izethembiso zenkosi yethu ziqine zona kunezindaba maziwa izisekelo zethu enayo izwi limi izethembiso zenkosi yethu ziqine kunezindaba nokumaziwa
Amen bazalwane. uJesu Kristu inkosi. Uma ngabe ungithinte ngomculo isuke ungithinte kwamancane. Ngicela bazalwane masicula sicule. Uzwakathi ukuhlangene amakholwa namademoni athuthumele. Ayazi ukuthi umdumo uthi kukhona okuzayo. Sizocula ke number 21 elithi lena nizulu ngeculo lami ngithethelelwe izono zami. Nisweni imkhumbuze kwenye indawo emaniphetha leni. Lena nizulu ngeculo lami ngithethelelwe izono zami. uJesu impela nale njabulo
bazalwane uNkulunkulu noma angazi noma ngithi usathane uyawenza kwangaxhumaneka nobaba ngo-WhatsApp kulezi insuku kwaba nezinto. Uyazi beke kube emsebenzini ngizwe injabulo esimanga ngithi impela lenkonzo vela uNkulunkulu ngithi ngabe sengiyabhala ngimtshela ubaba siyabonga. Siyambonga uNkulunkulu yazi ukuthi akulonise. Faka amandla mntwana kaNkulunkulu wayisoli. Wena usangabava bamba. Ngiyambonga uNkulunkulu. Angazi ngizwane enhlizweni yami. Beke kusho njalo ngihlele edeskini ngithi yazi ukuthi ngabe ngiyabhala manje ngimtshela ubaba ukuthi ikhona lento. Ikhona abazalwane. Bambelela wena obambile. Wena ongakabambi ngiyakumema nawe. Sesicubele baba ngicela ukunikeza ithuba ukuthi usikhonze ngezwi lakho. Jesu Kristu inkosi yami. Ngicela niqalele elinye khona ngizohamba ngisethile. Number 75.